alizisoli futhi alixolisi igumgedlela ngokukhetha inkosi enkulu uBhombela isitimela samampondo babamkhulu omkhulu phakathi ami. Bayakhala abaningi bathi igumgedlela qhubeka uchaze mbijana phela ngendaba yephasika ngoba yisonto lalo iphasika, kodwa lithi igumgedlela lizobuye liqhubeke nendaba kaCetshwayo. Yebo, abantu badidwa yinto encane kakhulu. Likhulumile igumgedlela ngomsindisi wakwa-Israyeli owayethunywe nguNkulunkulu, owayebizwa ngoYeshua ben Yusuf Hamashai, owazalwa ngo-4 BC, ziwu-17 April, okuyinyanga kaNisani ngokolimi lwakhona lena phela kwa-Israyeli. UNisani phela lona inyanga yokuqala lena liye lachaza kakhulu ngayo igumgedlela ikhalende lamaHebheru nekhalende lamaRoma ukuthi lihamba kanjani kanye nekhalende lethu lapha e-Afrika. Ngesikhathi lichaza ngoKhisimusi nangoNyewe ku-part 69, 70 and 71 lapho belichaza khona nangazo zonke izinyanga zonyaka. UNisani lokhulunywa ngawo inyanga yokuqala khona kwa-Israyeli. Njengoba thina sithi 28 March 2024 okuyinyanga yesithathu ngokwekhalende esilisebenzisayo labathumbi bethu amaRoma. Khona kwa-Israyeli namhlanje umhla ka-18 enyangeni ka-Ada wesibili onyakeni ka-5784, okusho ukuthi bona basenyakeni ka-5784 njengoba thina siku-2024. Le nyanga ka-Ada wesibili inyanga ka-14 kuwo okuyinyanga yokugcina. Njengamanje bona bayovala unyaka, sebezoqala unyaka omusha onguNisani lapho bezogubha khona umkhosi wephasika kaJehova, okuzothi uma iqala le nyanga kaNisani bese begada usuku lamhla ka-14 kanye nokugcwala kwenyanga, bese uyaqala-ke lo mkhosi abazovula ngaso isinkwa esingenayo imvubelo. Lesi phela sasidliwa nguye umsindisi uYeshua ben Yusuf ngesikhathi ezogubha wona lo mkhosi uqala unyaka, wagcina engasakwazanga ukuqhubeka nawo ngenxa yokuthi wabulawa ngalo lolo suku uvulwa lo mkhosi. Le nto isiphenduke ihla elikhulu emhlabeni, amakholwa phela ehlekwa izidakwa ukuthi kanti lokhu kufa komsindisi wenu okushintshashintsha izinsuku kwenziwa yini? Amakholwa ayengabi nayo impendulo yalokho ngenxa yokuthi amakholwa phela ayavilapha. Uma atshelwa leyo nto abamba leyo nto noma ngabe ilungile noma ngayilunganga. Usuku ashona ngalo umsindisi uYeshua Hamashai lulodwa aluguquki, iwona umhla ka-14 kuNisani okuwumhla ka-22 April ngokwekhalende lamaRoma. Kusawusuku olulodwa futhi nosuku lokuqala kwalo mgubho wephasika. Aluguquki lolu suku lokushona kwakhe umsindisi. Lishilo igumgedlela lathi le mgubho yaseRoma nomgubho wakhona wa-Israyeli oyiphasika ushiyana ngenyanga. NgoMarch 21 kusuke sekuzoqala umgubho wakhona phela eRome ama-Easter. Nawo ama-Easter asebenza ngayo inyanga ukuthi mawuqala umhla ka-21 bese kubhekwa ukuthi inyanga izobe igcwele nini, bese iyatholakala ukuthi izobe igcwele ngomhla ka-31 bese kuthiwa ilanga lomgubho wethu wenkosazana yezulu u-Easter. Sekuvele obala-ke iqiniso lokuthi thina-ke lapha eSouth Africa singamaKristu sizobe sigubha wona umkhosi wenkosazana yezulu, hhayi ukuthi sobe sikhumbula ukufa kamsindisi ngoba umsindisi uzobe kungumhla ka-22 April ilanga ahamba ngalo emhlabeni. Yiyo-ke le nto eyenza ukuthi izidakwa zihlale ziwahleka njalo amakholwa ngale nsumansumane yomuntu ofa iy'nsuku eziningi. Ingenxa umgubho waseRome ama-Easter phela asuke elinde ukugcwala kwenyanga. Kodwa kwa-Israyeli ngomhla ka-14 kuNisani, lona phela sithi 22 April thina,
Ngezikhathi zantambama kuye kube yisikhumbuzo sakhe umsindisi uYeshua HaMashiach, ngoba phela washona ngazo lezo khathi zantambama sekuzongena wona lo mkhosi omkhulu. Emva kwaleso sikhumbuzo bese kungena umkhosi omkhulu weSabatha, kanye nawo umkhosi wePhasika. Phela into efika ibadide kakhulu abantu basuke befuna ukugxila kakhulu emavesini bengakayiqondi kwayona le ncwadi besayibuka nje ngaphandle, lena phela kuthiwa iBhayibheli, ngoba phela liyichazile igumgedlela indaba yalo iBhayibheli ukuthi izincwadi eziningi ezihlanganiswe ndawonye. Kukhona izincwadi zase-Afrika nezincwadi zase-Rome ne-Italy. Zihlukaniseka kanjani lezi ncwadi? Buza ofakazi bakaJehova. Lena phela isithi thina iTestamente elidala, incwadi yamaHebheru ase-Afrika. Bese sithi lena esithi iTestamente elisha, incwadi yamaGreki yaseRome nase-Italy. Izinkunzi ezimbili esibayeni esisodwa nemigubho emibili esibayeni esisodwa. Lana ayikho incwadi entsha noma endala, lezi incwadi zombili zindala. Kodwa umehluko owezamazwe amabili anezinkolo ezahlukene nemigubho ehlukene. IPhasika likaNkulunkulu elihambisana neTestamente elidala, incwadi yamaHebheru. Bese kuthi ama-Easter ehambisana neTestamente elisha, incwadi yamaRoma. Lento ifuna ukuthi uqale uqonde lapho ukuze ukwazi ukuyibona kahle lento, ngoba phela naye umsindisi lona wayilethelwe kona ukuthi amaRoma lawa ayesecolonize sona isizwe sakwa-Israyeli, esefaka yona le migubho yawo yama-Easter, izwe selixovekile nabantu abaningi bedidekile. Kwase kuthunyelwa yena umsindisi ukuthi azoqeda konke okwamaRoma abuyisele abantu enkolweni kaJehova. Kodwa umlando usitshela ukuthi njengoba wayezophusha lo mzabalazo ukuchitha laba belungu abasebezocolonize i-Afrika, umsindisi lona akafanga ngokubulawa phanyeke esiphambanweni, ebulawa yiwo amaRoma. Umlando usitshela ukuthi ngalesi sikhathi efuneka kufaneke abanjwe, wabahlola labafowabo ayehamba nabo ngokuthi abanika inselelo enzima kakhulu, athi ubani ozimisele ngokuthi azenze mina ukuze kuthi uma ngifunakala kubanjwe yena. Zonke lezi insizwa zakubo ezingabafowabo zaqhela, kodwa kwaze kwavela umfana omncane kunalezi ezinye izinsizwa, wathi yena akangimela lokho. Lo mfana uyena owabanjwa-ke wabulawa endaweni yakhe umsindisi. Kuthiwa le nsizwa esencane wayeyithembisile phela umsindisi ukuthi iyongena ezulwini ngaphandle ukuthi idlule kuzo zonke izivivinyo ezingama-Hades, iyoqonda ngqo kubaba onguJehova. Phela lezi insizwa zazimnyama futhi zifana, okungelula ukuthi uzehlukanise, njengoba nanamhlanje abelungu besahluleka ukuhlukanisa abantu abamnyama. Elinye iqiniso elivelayo, njengoba lo mkhosi wawuqalwa kusihlwa, yena umsindisi lona nabafowabo laba babedla lesi sinkwa esingenavuntshelo, usihlo. Leso sinkwa sidliwa ngomhla ka-15 kuNisan, okuwusuku lwesibili lwalo mgubho. Lokho kwenzeka ngeSabatha ebusuku kudliwa lesi sinkwa, kodwa kukhona amavesi akhuluma ngokuthi umsindisi wafa ngoLwesihlanu, wabethelwa esiphambanweni, base bemthula esiphambanweni ngenxa yokuthi kwase kuzongena iSabatha. Lokho kuyimvude yawo phela amaRoma nendaba kaJesu wabo, lona phela kuthiwa uJesus Christ, okwenziwa bamkhanda kuyo iCouncil of Nicaea ngo-325 AD. Kanye nawo lo mgubho wabo wama-Easter waphasa lapho phela, njengoba uzobe ukhona kulo leli sonto. Lo umgubho lona umgubho omdala waseBhabhiloni, kodwa ngo-325 AD i-Roman Catholic Church yayisiwuthatha isiwenza kahle owawo, njengoba sikhulumile ngayo i-Roman Catholic ukuthi iyathanda ukuhamba iqoqa zonke izithixo nayo yonke imikhuba
yakamanye amazwe. Hamba-ke usigubha isithixo sakho ngoba uyasithanda, kodwa ungasihlanganisi nomsindisi phakade. Amen.